mina ngifuna ukukhohlisa ne abathanda abantu besifazane as much as ngibathanda I try very much to ukuthi ngiyilimit. Because this Thembu, the guy akanaqesha lakho, he just keeps on adding amantombazane. Fanele ngithi mengiqala ngiganwa. Yeah. Ngiqale ngentombi. Ake ungichazele mnumzane, wavele wangishaya ngesurprise engaka nje nalo. Uzoba nomuntu engimcabangayo ngokwami. Engiyomleya phambili. Ayikho inkomo ngithi saphumile. Futhi nakhona mase siphuma, ila kuyophuma khona ukuthi uvaniwe umama. Isinqumo esijulile lesi phela wena othi uyasithatha. Indaba yesithembu into ebengayifuni. Phila life yakho awunokuyo ingqondo yakho ijije le indoda. Sibhanqa ngani ngimamkhulu nje ngime yonke into andizuvuma nje ndithi yebo baba hayi nami ngizothi hayi kaloku Ingxabane emndenini. Siqala kanje. Breaking up with him is not an option. ndiyamthanda. Wena sometimes manje Uthando it's a feeling. The moment abana liyaphela mase nilungisa phinde livuseleleke uthando.